La kusegunjini lothando, ukuthi ngifike kanjani amangazi. Ngasemnyango mawungena ubuka phansi kugcwele igazi. Nabantu abangaphakathi usizi libhalwe emehlweni kubona, abanye babo balimele emzimbeni bagcwele igazi. Abanye bahlezi phansi baphethe izinhliziyo zabo ngezandla zififa igazi. Ngithe ngisajule kanjalo ngididekile ngibuka izindonga ezigcwele igazi, waqhamuka ikhehle elidala elingwevula ngibamba ngesandla esigcwele igazi. Ngisathukile lathi ungethuki mzukulu, usukubonile okuningi, soxoxela okunye ungakwazi. Siyakwamukela-ke egunjini lothando, abanye bathi igumi lolahleko, mina igama lami nginguThandikwazi. Asihambe-ke siyobona okunye ongakwazi. Lana-ke khona lonke uhlobo lomuntu olimele ngokuhluka othandweni, okwazi ukuzikhulumela nongakwazi. Ngathi mina ngeke mkhulu, egumi lothanda ngathi libanzi. Lathi khehla yebo libanzi futhi ungalingabazi. Lapha silala sozeli futhi nokulamba kasikwazi. Lapha-ke mzukulu uzothola lonke uhlobo lomuntu ogwilikile ohluphekayo kanye nabanye abafa bebulawa uthando bengazi. Mangijikisa amehlo ngiwaphonse ekhoneni ngakwesokudla, ngibona abantu abayisixuku begqoke ingubo ezimnyama ebumnyameni benganyakazi.